Ngibingelele kwemukele nawe emsakazi lapha ekhaya kwethu. Ngithokozela kakhulu ukuba ningihambele nami ngeke ngisikele ijikayo ngikhulume neswe kulezi inkundla zenu zokuxhumana. Ngihlalele nje lapha ekhaya izwe lingibuka ukuthi ngithini ngiphawula ngithini. Nikhuluma noBheki wakwaGumbi ongumsunguli nomholi weqembu iNational People's Front NAPF. Iqembu le-NAPF-ke lasungulwa ngomhla ka-7 July ngo-2018. Selinesikhashana nokho likhona. Yebo-ke ngoba iqembu elathatha isinqumo esinzima, alangayifuni imali zabacindezeli, lihlanganisela ngempilo nangokusebenza kwalo kwabalungu ngobulungu babo. Yikho-ke ngathi lihamba kancane, kodwa iqiniso elinalo kubantu, abantu bayakuthokozela abalaziyo ukuphila eduze kwalo ngoba kuningi elikwenzayo okuphathekayo okwenzela abantu. Yingakho nje isiqubulo sethu salonyaka ka-2026 sithi #asikhulumi siyenze. Ngizobala-ke ukuthi kusukela nje sikhona ngo-2018 kuze kube manje sinesithe eyodwa lapha kwaNongoma nezosala amasithi ayishumi kuya phezulu kulolu khetho ka-2016. Yini esikwenzile nesikwenzayo uma sifika isikhathi salokho? I-focus yethu msakazi enkulu ngoba ama-resources asinawo. Ukhetho luyabiza kakhulu, alumdingi umuntu ongenamali, kodwa futhi-ke siyayiqhenya ngokuthi libiza lunjalo. Uma sulungenele suke sulungenele ngemali eclean engenayo imibuzo, ngoba siyabona abantu bevela ekhomshanini kaMadlanga kuvela ukuthi ngobani ababarejistela amaqembu ukuthi angenele ukhetho. Ifocus yethu-ke izoba ilapha kakhulu KwaZulu Natal, ikakhulukazi iZululand. Iyona ndawo esibona ukuthi okuncane singathuka siba namandla okukuhlanganisa asikufakeni khona ukuze sibe nebase ethe ukuqina. Sekuyothi-ke ngokulandelayo-ke senabe-ke ngoba inketho kayipheli, njalo emva kweminyaka emihlanu kuba khona ukhetho, futhi empeleni emva kweminyaka emithathu ngoba sinalolu nje 2029 kuzobe kunolunye. Sifuna ukuhamba-ke ngepace yethu ngoba sifuna into esithi uma siyakha eyiqembu sakhe into ezoba nenzuzo kubantu babone ukuthi kuyini ukuba umlandeli nokuba umvoti wase-South Africa. Njengamanje abantu bayaregretha ukuthi bavotelani, noma ungaba-interview umhlaba wonke. Nale mashi nje, nale mashi ekhona elwa nokukhona babantu bokufika ngokungemthetho itshengise empeleni abantu ukuthi ama-political party useless kangakanani ekuphenduleni ngey'mfuno ey'khathaza abantu. Ngeshwa-ke siyakubona thina lokho sakukhuluma uqala uhambo lwethu lepolitiki, kwawukuthi-ke odabeni lepolitiki umuntu okhuluma iqiniso hhayi akanako, akufuneka nje uzobhubhuza amanga athole-ke lawo mavoti-ke bese nyamalala-ke bese belokhu bekhala abantu. Yingakho nje ngithi mina kulo nyaka ngisola kakhulu abavoti. Abavoti bayanikezwa ithuba lokuthi cha senimbonile-ke u-X, nambona u-Z, nambona u-B, nakhala nina ngenhlupheko eniyibone bekhona bephethe. Nanka-ke amathuba amasha ayabekwa phambi kwenu, khethani-ke eningakakuboni okuyonisebenzela babuyele khona lapho. Akekho kumuntu ongamsola, ukhetho ukhetho. Umuntu uma ekhethiwe noma ngabe wenza kabi kangakanani kufanele uthobele ukuthi abantu abaningi bathande yena. Kodwa nje ukuhlabela phambili njengeqembu le-NAPF sizofokhasa iKwaZulu Natal, ikakhulukazi i-district yaseZululand iwu-number 1, iyona esifisa ukuzama ukufaka amandla kuyona amancane angaba khona. Manje nje njoba kungama50 kuhlangana iminyaka yokuthi abantu abasha bebhikishela imfundo engekho ezingeni. Sithi-ke thina yebo babhikisha abantu, kodwa imfundo ayikaze ibe sezingeni kusukela nango-1994. Ama-curriculums akhona awabasiza abantu. Yingakho uma sikhuluma siye sithi thina ezolimo kufanele zibe impoqo, zibe isifundo nje esiphoqwayo esisuka kuzinkulisa. Kune-program-ke, kunohlelo oluholwa yimi qobo lwami
njengemholi we-National People's Front lokuthenga iy'thombo, ngikhulume nothishanhloko basamakreshi, ngifundise abantwana ukutshala. Akhona amavidiyo ngizobe ngitshala nje kwenye ye-creche kade ngitshala la iThuthukani eLokhuzeni ngase-Coronation. Ngizobe ngitshala lapha kwa-Ward 5 kwenye ikreshi kulamaviki emavikini amabili kusuka manje, ngoba sifuna ukuthi libunjwa liseva, zibanjwa isemaphupho. Uma lezi ngane ezisencane singazenza zingcole ezandleni, zingcoliswe inhlabathi kodwa ezoyinika ukudla okunempilo, siyobe sakhe isizwe lapho. Ipolitiki yokukhuluma nokwethembisa kufanele abantu beyiqaphelisise manje ukuthi ayisekho, njengoba nje kuhlangana iminyaka engama50 kwamashwa. Kade bethe chitha isaka abaholi bepolitiki bekhuluma ipolitiki. Mina njengomholi we-NAPF evikini lokugcina ekupheleni ngizobe ngikhipha imiklomelo yeligi esungulwe ngabantu endaweni yakwaNongoma, ngoba ngayo mina bengilidlala ibhola, ngaphunyukwa ithuba lokuyodlala professional ngendawo ebengikuyo. Manje-ke ngase ngithi ngoba iy'dakamizwa sezingaka, ngoba iy'dakamizwa akusizo kuphela lezi ezisa nabantu bokufika, notshwala nje izinga osebuphuzwa ngalo abantu bakithi sebuyingozi. Abusabakhi abantu ukuthi babe ngabantu ngoba sebephuza njalo. Yingakho-ke bathi ama-association mayeng-approacha sakhanda iligi ezodlala imidlalo yo-under 19. Ngizobe ngikhipha nje imiklomelo, ngizoswa ngabo ukuthi unumber 1 bahleli ukuthi athola yini, ngizobe ngibanikeza lokho. Yini ngenze njalo? Ngoba ngikhuluma nani nje kudlala i-World Cup, ibhola linemali. Imagine-ke uma ngabe le development ingagcina izale umdlali oyedwa noma ababili eZululand. Uyazi ukuthi bangakanani abantu abangabhenefitha ngaleso skill salowo mdlali, ongakwazi ukuhamba adlale emazweni akude athole imali eziningi, abuya zo-investor mhlambe ngokwakha amahhotela, mhlambe ngokwenzani kuqale kusebenza abantu ngethalente. Sicinga lokho-ke thina manje ngoba ipolitiki yokukhuluma sesikhathele yiyo. Yingakho nje kuleli viki elilandelayo kukhona indawo ekuthiwa kaNkabani, sesi-identifye lapho indawo yokuthi abantu siyobalimela u4 hectares. Sizobalimela betshale, sibafunele imakethe thina lapha abazofaka khona imikhiqizo yabo, ngoba i-hashtag yethu ethi asikhulumi siyenza. Sifuna uma sikhuluma nani abezindaba nikuvakashele lokho, nikubone, nibatshene bonke laba abavotelwa kakhulu abangenzi lutho. Nithi buka niyavotela, buka abantu abavotela kancane benzani. Yizinto esizenzayo lokho. Okokutshala nje okunye sesikuqalile kwenye indawo lapha kwaMajomela, lokhu uxhumano siliqale nge-by-election lebikhona kwa-Ward 17. Kwatholakala indawo enomthombo, sihamba imithombo lapha kwabamba amanzi, kwabiywa, kutshaliwe. Nginganithatha sihlele usuku niye khona, nifike nishuthe nibone, ngoba vele imanifesto yethu ayizukuthembisa, izokhomba izinto esizenzayo. Indawo le esikuyo inokushoda kakhulu kwamanzi, and ngokweminyaka thina njenge-NAPF sithi abantu kufanele banikezwe amathuba noma indlela yokuthi bathole amanzi noma abe ngawesikhashana. Siyakholelwa kakhulu emadanyini thina. Ukumba nje amadamu asikholwa ukuthi ngabe ngamanzi angcolile lawo, ngoba kumanje nje kunedamu elambiwa ngamabhunu eJozini, ngiyethemba niyalazi. Yidamu leliyana alandwa kulo amanzi esiwaphuzayo, ingxenye enkulu yala eZululand. Iphi iJozini yesikhathi sethu thina bantu abamnyama esingene ngo-1994? Ayikho. Iyoqhamuka ne-NAPF uma kodwa abantu bengavula amehlo, ngoba siyayifuna lezi zinda zamanzi ezenza ukuthi imfuyo iphile. Nanokuthi-ke sinohlelo lokuxoxisana nabantu bamadibha. Kade sinikela ngocingo nje kwelinye idibha lemthonjaneni, sizonikela ngolunye inkatha yocingo ukuthi abiyeleke amadibha. Sifuna manje ukuba ngikwi-group nje la yama-farmers, iNongoma Farmers Association. Sifuna ukufaka manje into yokubaluleka abantu ngokuthi ukufuya kuyini, umuntu engafuyeli ukuthi nje
akhomba ukuthi ayibona ke le yayizalwa yilena lena isizala le, afuye ngendlela yokuyithuthukisa nokuthi abe nebhizinisi ngokufuya kwakhe kube khona abantu abasizakalayo. Education, ngoba enye into ukungabafundisa abantu, uyakwazi umuntu ukuhlala phezu komnotho ahlale athi deka kanti kunempilo. Nangu nje uSitekeni la eLokhuzeni unalamanzi okuthiwa i-aqua, la manzi aphuma phansi kwabona othile ukuthi uhleli phezu kwegolide. Ziningi izinto ezingenziwa uma uzobuka ukuthi around you yini ongayenza ukuze kukhandeke amathuba nokuthuthuka kubantu. Ilokho-ke siyokwenza.